Yabona nje uma uyindoda ungasebenzi nala uhlala khona kurenta umuntu wakho uyayibona nje leyo nto, nemoto awunayo, udrayiva imoto yomuntu wakho, wena awunalo ilungelo lokuthi awuyikhothi. Ngeke uyikhothe? Hhayi ngeke. Ukudla kuyathengelwa, uyathengelwa, uyarentelwa, uze ubuye nemoto ozoyidrayiva but uthi awuyikhothi? Hhayi phela ukuba nje insizwa awunalo nebhizinisi olizamayo, awunalutho nje oyizamayo, uyahlala yini kanti okumele ukuthi uyenze kule relationship uma ungayikhothi? Hhayi wena fanele uyikhothe zonke iy'nsuku, kumele uyibhodle, kumele ihlale ikunukela ilana. Fanele ukwazi ngisho ukuyimastarisha ukuthi ikhothwa kanjani ngoba nje ayikho vele into oyenzayo kule relationship. Khotha, khotha. Uma ngibuya nje emsebenzini ngiyayivula ungena phakathi ngekhanda, ngiyadunisa ungena phakathi ngekhanda. Finish. Anezathu kwethu ngiyanamukela kuyona i-channel, ngiphinde-ke futhi-ke nginibingelele la bafowethu. Omunye wosisi bethu lo ngizothi wathi ukuphi uphesheya, kodwa angisakhumbuli kahle ukuthi-ke kuliphi izwe, but la ukhuluma-ke ngodaba labafowethu abathandana-ke nabantu uthola ukuthi ama-partners abo ayasebenza kodwa bona-ke abakakwazi ukuba nenhlanhla noma kuba senhlanhleni nokuthi-ke bathole-ke umsebenzi. Uthi lo sisi-ke kumele-ke ube yisigcila sani-ke sokuthi wena ngisho kuthiwa uhambiselani nayo leyo nto, because I know ukuthi kumele ube submissive to izinto-ke ey'fana nalezi. Uthi-ke kodwa lokho awukwazi ukukunqaba ngempela uma kuwukuthi wena-ke ayikho i-contribution oyenzayo, yabo. So bafowethu angazi uma kuwukuthi kodwa nani niyahambiselana nalolu daba, yabo. Kukhona ukuthi-ke abanye abantu abakholelwa kuleyo nto leyo, but then-ke zikhona iy'ndlela zokubambisana lapho nalaphaya. But-ke bafowethu eqinisweni nje ake sizwe imibono yenu nani ukuthi-ke nina nithini, because ngokwami yes, if ever kuwukuthi-ke yinto ohambiselana nayo futhi yinto-ke obona ku-right ukuthi uyenze for wena, leyo ungayenza, because yonke into-ke ihambiselana-ke nokuthi-ke wena usithathile isinqumo sokuthi ukwenze lokho, yabo. Doesn't mean ukuthi-ke uma ungakwazi ukucontribute-ke engxenyeni ethile, kakhulukazi nje ngizothi financially, awukwazi ukwenza ezinye izinto-ke ey'khomba ukuthi-ke ziyisifiso sokuqhuba lobo budlelwano noma ziyisifiso sokuthi-ke nibe ne-success in between, because omunye umuntu-ke uyahlala, omunye umuntu-ke akahlali usuke ezama, but-ke imibono yabantu ingafani makuza-ke ey'mweni ey'fana nale nkulumo yalo sisi. But then bafethu ake ningitshele ukuthi-ke nina ngale nkulumo le luthini uvo lwenu ngempela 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 ngempela.